Uthukuthele mfana. Uthukuthela lento umshelo wakho. Iyona ezodala ukuthi izinto zakho zingaphungeli. Nomakhosi. Angizile mina la ngendaba zokuthi uzongitshela ngentukuthelo kanti umsebenzi walephepha angizile futhi psychologist mina la angizokukweleta. Wena ngifuna ungitshele ukuthi ubani obulala kwami finish. Ngizokutshela lento eshiwa abantu abadala. Uyilalele igcwale kuwe engqondweni kuwe. Manje ngeke ngazi ukuthi ubani owenzela. Angilibizi phela igama lomuntu. Hayi makhosi ngeke. Ufuna ukuthi le mpepha igcwele indlu kanjena nje sifuqa impepho nje kanti ubaba akazokhuluma la kule mpepha ukutshela ukuthi ulele emagazini nje ulale sobani. Ngiyabuza. Akakakhulumi phela sesemagazini. Imaye ukukhuluma mayisevukile senemlungisile ekhaya. Akakwazi ukukhuluma nani namhlanje. Lindani mama ifone esisangana yini lo? Lindani mama bekufuna lekhaya. Wena wedwa mfana. Cela ungabe sehlule ngene ngalokuqala bamshini. Hayi. Yake mfana. Ngizokutshela ke. Kodwa ngizombiza ngegama lomuntu lo. Ubuleli babo wakho useduze yena useduze futhi ndizobe nikho ekhona ngesikhathi nimfihla lo baba wakho naye uzobe khala kanye nani. Hayi bengazi ulokhu efike zoyidlisa satshanyana lapha esenza umfundisi ongathi shu kanti uyazi uthi yena ubulali baba. Vuka madoda amakhulu ngifihleni ngabonakali cema lofakazi engikwenzile kufanele ukwenze. Ivuka madoda kudluze konke ngabonakali ukuthi ubani wenze yonke lento le. Bani wena wakomenziwe ngiyathemba ukuthi akekho ongazi mina noShanga ukuthi ubudlelwano bethu buhamba buciniphi. Uthe nalapho ngoba sesibona inhlanzana yeingane kwezothando kwabonakala ukuthi yele mndeni yomeli hayi ubumbano luyohamba luze lifike esiphithweni. Kodwa ke nje okubuhlungu nje ukuthi nakho phela sikhuluma nje umngane wami asophinde simbone adlanhlangana. Oba wethu bese ngeke singene udabele sise ngalo la lingashona phela ilanga ningako kusafuneka sikwenzele. Ngiyazi umthwalo omkhulu semahlombe akho. Uyabona uNozipho noMabiyayo babheke wena. Ngikusa nje ngathi umfana wami wena uhambe ezinyathelweni zikayihlo. Cha mina babe ngicela ungenzele khona ukuthi ngikhuzele nalomfana ehlisa ulaka lofuna ukuyiphindiselela ngoba kulamasonto adlule besikawona lepho kufuna ukuthi uneyintsolo eziningi. Into engiyibona nje ukuthi ngizogcina sengilahlekelwa nawe yena. Hayi kanti khuleka mama. Uyabona iphuthe lenziwa ubaba ukuthi akhethe abangani abarong. Wadla isitshele esisodwa nezitha zakhe. Mina kufanele ngikuqinisekise nje ukuthi lo muntu osondelene nathi
owenze lento kubaba. Uyaqhela kulomndeni futhi uyahamba nasemhlabeni. Cha ndoda. Ungangikhuzi nje baba. Futhi nje ngiyabona ngathi soze gcine sesingasathulani kahle. Awuphele lo mhlangano. Akwahle phela udaba lwayihlo semaphoyiseni. Ungathi yihlo mawukhuluma ngobaba wami. Futhi angazi uMaDube engane ngezanga na kulo mhlangano ngoba ngabe uthatha indoda yakhe manje uphuma namnyango. Khathele mina. Cha baba. Mina Cha mama. Into engeke yenzeke la ukuthi sivumele ulindani axoxome phezulu amakhadi ethu sibadala. Uma ngabe kuthi samhlula le icathulo zokuthi angene icathulo zababa ayihlulisele phambili uma ngabe ngizofuna phela nosolo. hayi uyacaca ukuthi uphela ngomzwana. Enzo, akwenziwe uyazi ukuthi uzodlula kabi into ngenteni phela kwakho konke lokho ngibonisa nabantu ukhombisa ukuthi udeka nje uma nesimo uqulu ubhekana nasemehlweni Utshele mina baba ufuna kwenze njani ukhombisa ukuthi strong nengihlala ekhaya ngiphuzana netizi ube ngilalela le ndoda lengisola ukuthi kulela uba lokho nginyala ukuthi ungonzi tu abona mina kube kuyahamba ngabe siyangcwaba kumgqulo la uyabona mfoka baba njengamanje akukho ufaka ukhombo kuba umuntu njengomuntu owenza lo futhi ke abazana babe la endabeni abasha babezositshela khona babecabela babezofika basitshela ukuthi hayi asizwani mina ngamsola futhi lo mfundisi ukuthi into ayifuna ukuyenza ukuthatha umama ezumfazi wakhe wesibili kanjani ke khona uMaDube kwaye kwavimba balokho futhi uMaDube siyazi la ukuthi akazalwe yini wena ngibuthi ndele usukwatethela lo mfana wakho lapha abantu kulo mhlenge wakudla ithende lapha kudadewethu lokhu sineka la mina ngiyenzeke lokho izoyiphindiselela kubaba ngithola nomfuthi Hayi cha kodwa phela nawe manje asikwazi ukuyisiba le. Ufuna usibonisa nabantu lawo namanje. Ukhuluma kanje nje abantu uyayazi inhlobo engidlule kuzo mina ngoyihlo bayazi indlela ebengihlukumeza ngayo ucabanga ukuthi ulindani nje ngiyathanda mina iphutha labalela uma ucabanga ukhona umuzo wakho ulindani nje obenjena nje Hayibo ma cha phela ngaphandle kokuphuza utshwala baba ngimazeli lutho mina olumyolophi. Ukukhumbule phela ma mina nobaba benishadile kanti nami mele ngithathe imfundiso kuwena. Ikakhulukazi njengoba senzo makhodo omuntu. uthini mina manje wazi khona okwaziyo mina engakwazi Bangicahlele phansi. Kaphambi kokuthi enze lento enzile baba. Umhlengi ungibizile wathi ucela ukuzovela ekhaya. cha mina nami angisho lutho kodwa ngibona ngathi lo mfana ushishe kakhulu khona siyawazi impela umndeni wakhe kodwa ngicabanga ukuthi bekuyinto bekufanele aqala ecabangisise kahle Cha mama usicabangisise kahle. Nami ngicabangisisile. Okunye futhi ngifuna siqale indaba zamajola. Kanti angithanda lo mfana nami futhi ngiyamthanda kakhulu. uze ubusumtshelile Cha mama ngamtsheli kunzima nawe yazi ukukhulula. kodwa umntanami ngibona ngathi kuzomela ukuthi usheshe umtshele kusemanje ngoba umntanami uthanda ukuqala ngeimfihlo usuke ngokwenziwe nakusasa Baba nawe mama cha nginesiqiniseko ngempela ngesiqiniseko sengize ngasithatha manje. Hayi ndodana ngezwa kahle. Uthula nje ndodana usitshela ukuthi uyabekelela amasende. Hayi. Ngifuna ukudlulisa lokho ndodana ukuthi hayi cha ngiyayiqhenya ngawe ndodana. Ngiyayiqhenya. Hayi ke mina mhlengi uyazi nje vele mfana wami ukuthi mina ngohlale nje ngikweseka. Inqobo nje lento ofuna ukuyenza uma kuyinto ngempela esuka ngaphakathi enhlizweni yakho. Phela akekho mama ungathanda ukubona ingane yakhe igana. Hayi. Ngadole umthende kanti ke into enza lokho ukuthi uthema ngabufu ukufika la kwamuzi kaBaba.
cha angingabazi ngempela nje uNozipho uzofika zangene efudumele kuwena. Ayi okuhle nje indodana ukuthi ayi sonke isizwe lesi siyazi ukuthi le ntombazane le iphethe kahle. Futhi ke indodana uzungakhohlwa ukuthi nje ukushayela intombi nje imbage zakho zimile uzikwazi. Hayi baba ngiyakhathaza ngembanga mhlawumbe ungasho nje ezinye kodwa hayi okhaya yena umuntu ongazumbane kulezo mbanga futhi usenomthwalo omningi ngavele ke nje leyo ngane angiboni nje ukuthi uNozipho usengazayifaka impela kulelo bisho ngako. Amke. Usungasaboni mase uzingcolise kanjena kodwa. Hayi man. Ni hamba ubeka isikhwama lapha endlini. Busudlile kodwa? Kwakusiqale sesasithene sona uthini. Okay, shiya phansi lesikhwama uhamba uthenga isinkwa esibrown namaqanda amabili. Bafana ekshela uthi mina ngithathiwe bafana ekshela uthi mina ngithathiwe yazi ngicabanga nje liyaphila ukuthi ithemba lami Ngiyaphila Mphemba. Kuyangijabulisa ukuthi ubungicabanga. Mangabuza nje ucabangani ka? Ngicabanga indlela engintenda ngayo. Ngisengimdala phela manje. Yazi nale mpandla lofuzo isiziya ngifanele Nkosi impela. Yazi nje uphela mina uthando kade lungishalazela sonke lesikhathi yabo kodwa la ngithe ngilithola khona. Amana ngabuseka. Angijabulisa la umazi. Phemba yazi ngikhulumile noma ngendaba yami nawe. Wakhombisa ungabe nankinga. Hayi vele umabiyela bengeke sebe nankinga. Umuntu osazoba inkinga nje umfowenu ulindani. Phela ngeke uze kufihle lokho kuyaziwa nje ukuthi angithandisisi kahle. Kade emthandela yena ukuthandela yena wena umngane wakho ukhaya. Ngaphandle nje kalindani. Benginesicelo la. Ngicela ukuthi sibonane namhlanje ntambama noma kusasa mangabungena inkinga. Ngaba mkusamba sithemba lami. Kwenze njani angithusa nje manje? Ayi konke kuhamba kahle Mphemba. Ukuthi nje khona kufanele ngikutshele khona ngaphambi kokuthi siqhubeke phambili nenhlelo. Ngeke. Ngicela ukuthi simane sibona namalithamba manje namhlanje. Ngeke senginexhala ngayo ngeke ngisakwazi ukulinda. Ngicela ukhumbuleke noma kuthiwa yini yenzakalayo konke kuzohamba kahle. Ngicela ukhumbule ithemba lami. Yazi ithemba lami ngiyezwa. Sasa ngilele vela unadadweni ngihlalele nje ngathemba. Uyazi kodwa Nozipho ubuhlungu kanjani lento yenza mina. Uyazi kodwa mina na. Sebe ngithwele ungayi lapho khaya.
yazi bese sayikhuluma lento yazi. Baba wozo alula ulela ngapha ngomnyango. Hayi uthembe wenza phambi komnyango. Ungangitsheli ukuthi uphuzile futhi. Subtitles. Ngidinga usizo lwakho la ngiyazi ukuthi bekube khona ungazwani phakathi kwakho nobaba kodwa hayi ngiyathemba ukuthi uzongisiza kule nto. Dumakude. Phangandawo. Nojoma. Shanga omkhulu. Buhlezi usitshela njalo ngamandla impepho. Ngiyazi ngifanele ukuyishisa. Kodwa ngenze njani mangifuna ukuxhumana nawe ngoba awukho eduze nami. Sikho nedingo sokuthi kuloko kubuza nje bafuna mina ngiyamazi umuntu owenze lento. Into engicasuka kakhulu futhi ukuthi uma wemkhothamela lo muntu ngoba nakhe ikhonza lapha enkonzweni yakhe noZipho la ukhekhezela beyinkinga membona ngoba nakhe iqhomene nalo mfanyana wakho. Emini umafunga sakho baba. Emini noZipho wakho. Iziyalo zakho bengaze ngaphambi kwakuzona. Futhi ubungazi ungilahla usaphila. Ngiyathemba ngeke ngilahle namanje. Siyakudinga baba kuleli khaya. Umama uyakudinga kakhulu. Ucela into ukuthela esingayazi ukuthi uqhamukaphi. Ulindani baba, umfana wakho. Inhloso yakho kuyiphindiselela kulabantu abasithathele wena. Kodwa manje ngimbona ngene ebishini olukhulu. Azohluleka futhi ukuphuma kulona. Umama. Uma ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi yini le ngawo kumele sikhulume ngayo. Hey Mphemba. Angazi ngempela uzoyithatha kanjani lento. Kodwa Ndoda amadoda. Anginalutho. Angisona futhi nesiqhwaga. Kodwa ngiyazi ukuthi wena ungilekelela kulento. Futhi usuyingqala manje futhi angifuni ukuthi azaqala amaphoyisa athi aphenya phela. Owenze lento kuduma kude. Ngithi akahambe naye.